179 incorso pila iposis paon Chikwa uli nanga alesu areka
Asbo. Amen. Ngiyaye ngithande uthi nginivezele izinto ezijulile ngoba kukhona isikhathi lapha engizohamba khona emhlabeni
mase ngihambile lapha emhlabeni bese kukhulunywa zonke izinto engayikhulumayo. Njengamanje sisengabantu abathukwayo. Kodwa khona isikhathi lapha umhlaba usiyosibuka khona njengabaprofeti. Ukhona isikhathi lapha umhlaba oyokwazi ukuthi sahlala noNkulunkulu. Ngoba ithina enisibonayo anikaze nina nihlangane neNkulunkulu. Anikaze nihlale nabantu basezulwini. Ukuthi kuphilwa kanjani ezulwini nokuthi ezulwini yini ejadulelwayo nefunwayo nikuzwa ngathi. Kodwa lokho esikhulumayo kuyadlulela kwabanye kuze kufike ezulwaneni ezizayo ezobe zingasasibuki ngalendlela nina enisibuka ngayo. Mhlawumbe sobe sekukhulunywa ngathi njengoba kukhulunywa ngoJesu. Mhlawumbe sikhulunywe ngathi njengoba kukhulunywa ngoShembe. Mhlawumbe kukhulunywe ngathi njengoba kukhulunywa ngabaprofeti. Asazi kodwa kukhona iminyaka mhlawumbe thousands years to come lento esiyikhuluma la endlini engeke isasuka emhlabeni. Ngenhlanhla ke uma umhlaba ungabhubhanga indlela okugcinwa ngayo ukukhuluma manje angeke isafana nendlela mhlawumbe isikhathi soMose. Ikhathi zoMose ayengaba bikho yonke lento ngisho ukubhala kusabhalwa ngesandla kube yonke into belikhona. Manje ke ngiyangithanda ukuthi ngiyikhulume nje into noma mhlawumbe ingabalekile kangako. Kodwa ngiyazi ukuthi khona isikhathi lapha eyobaleka khona. Ngivuke ngalungisa isihlabelelo ebengizosihlabelela lapha. Kwase kufika ingilosi ithi ngicela kuba ungihlabelele lesi sihlabelelo lesi engisihlabelelayo. Ngase ngihamba ngiyosicisha lesi ebengizosihlabelela ngoba sengihlabelela lesi sihlabelelo. Okukhuluna kunakho ke ithi ke ingilosi ungaphatheki kabi uma uthi usunehlabelelo bese ngifika ngikunikeza esihlabelelo. Ithi ngikwenza lokho ngoba lezi hlabelelo uma ingasahlatshelelwa nguwe anginalo iqiniso lokuthi ziyokuyihlatshelelwe. Ithi ke ingilosi lelizwi lakho akulona izwi lakampanza kodwa wanikezwa ezulwini ukuthi lihlabelelele uJehova. Amen. Ngakho ke ungayithathi lento ngokuthi yizwi nje lakho noma izwi lakampanza. Kodwa lelizwi walinikwa ezulwini ukuthi ngalo uhlabelelele uJehova. Lento uma ikhuluma ingilosi ingithintile ngoba intshumayelo. Kodwa nobe ikhulumela nje. Kodwa intshumayelo kithi ukuthi ngelinye ilanga kuyokhuluma abantu sebakha isithombe sokuthi ingilosi umuntu onjani. Ukuthi uma uzwa ingilosi ithi ungaphatheki kabi ngokuthi ngikushintshe lokho buso ukwenzile bese ngikunikeza lokho kwami. Ithi ngizolokho ngikunikeza nje ungaphatheki kabi ngoba ngifuna ukuthi lezi ihlabelelo uyihlabelele ngoba lelizwi olihlabelela ngalo walinikezwa ezulwini kuba uhlabelele ngalo uJehova. Amen. Akusilona izwi lakampanza kusho ingilosi. Amen. Manje ke kumuntu okholiwe leyo nto isho izinto eziningi. Kodwa kumuntu ongayazi indaba kaNkulunkulu ayisho lutho.
Isihloko ebengikhuluma ngaso noma ngizokhuluma ngaso ngesikhuluma ngendlala yezwi likaNkulunkulu. Ngizofunda incwadi kaDeuteronomy 10 verse 12 kuya 17. Deuteronomy 10 verse 12 kuya 17. Manje ke Israyeli, uJehova uNkulunkulu wakho ufunani kuwe ngaphandle kokuba umesabe uJehova uNkulunkulu wakho, uhambe ngezindlela zakhe, umthande, umkhoze uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho, ugcine imiyalo kaJehova nezimiso zakhe engakuyala ngakho ukuba kube kuhle kuwe na. Bheka izulu nezulu lamazulu lingelika Jehova uNkulunkulu wakho, nomhlaba nakho konke okukuwo. Nokho uJehova wanamathela koyihlo, wabathanda, wakhetha inzalo yabo emva kwabo. Yebo, nina phezu kwabantu bonke njenganamuhla. Ngalokho sokani ijwabu lenhliziyo zenu, ningabe nisaba ntabo olukhuni, ngokuba uJehova uNkulunkulu wenu unguNkulunkulu wawuNkulunkulu nenkosi yamakhosi, uNkulunkulu omkhulu onamandla noesabekayo, ongakhethi buso bamuntu nongamukeli umvuzo. Amen. Indaba enkulu lapha ilena ewumbuzo lapha ethi uMose uJehova ufunani kini? That's a question. Nala iBhayibheli is a question. Uthi uJehova yini oyifuna kini? Ngaphandle kokuthi nimesabe, nihambe ngezindlela zakhe. Yini uJehova ayifuna kini? Ngaphandle kokuthi nimesabe, nihambe ngezindlela zakhe, nimthande, nimkhoze ngayo yonke inhliziyo yenu nangawo wonke umphefumulo wenu, nigcine imiyalo yakhe nezimiso zakhe engakuyala ngakho ukuba kube kuhle kuwe na. uMose lapha is outlining indlela uNkulunkulu okufanele sixhumane ngayo, ukuthi yini ngempela uJehova oyibheke ukuthi siyenze, ufunani kithi. Uyawuphendula ke uMose lo mbuzo uthi uJehova into oyifuna kithi ukuthi simesabe. No, leli gama lokuthi nimesabe likhulu kakhulu, because umuntu ungenza yonke into, kodwa uma umuntu utshengisa ukungamesabi, akudingi ukuthi ezekutshela umuntu ukuthi angibesabi. Akudingi ukuthi umuntu ezekutshela ukuthi hayi ngikubona ufana nawo wonke umuntu nje. Yebo uyashumayela wenza yonke into, kodwa hayi angibesabi. Awulutho. Ngike ngizwe amaKristu esontweni ethi esishayele ihlombe uJesu. Ake sishayele ihlombe uJesu, bese silishaya ihlombe sishayele uJesu. Ake sishayele ihlombe uShembe, bese siyalishaya ihlombe sishayela ihlombe uShembe. Ake sishayele ihlombe uNkulunkulu, bese siyalishaya ihlombe sishayela uNkulunkulu. Ungamshayela uNkulunkulu ihlombe
ngamshayela kanjani uNkulunkulu ihlombe uma uNkulunkulu nje ungathi uye ake sishayele uNkulunkulu ihlombe uNkulunkulu uma ubheka nje engacabanga ukuthini uma uJesu uthi kubantu shayelani ngesishayele uJesu ihlombe bese nishaya ihlombe nishayela uJesu uJesu engacabanga ukuthi ngathi laba abantu benzani now kodwa abantu bamshayela uJesu uhlombe ngimabone mina bemshayela bemshayela uJesu ihlombe enkonzweni ithi ngokusho kwabo bethi inkonzo leyo lapha uJesu osukunyiswa khona abantu ngoba umuntu uma ngabe ezoshayelwa ihlombe yasukunyiswa bese ethi ke manje phambi kwabantu bese eshayelwa ihlombe so they lose one thing leli gama elithi uNkulunkulu ufuna ukwesatshwa umthetho kaNkulunkulu lowo ukuthi uNkulunkulu ufuna ukwesatshwa ngisho uShembe ebhala umthandazo weSabatha wathi mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana that is the first thing about uJehova ukuthi uJehova umfanele esatshwe amen yabo so anything oyenza ngoJehova this ufanele uyenze ngokwesaba ikhona kuleli bandla kungavumelekile ukuthi uma sithandaze noma kanjani uShembe wabhala phansi ukuthi nothandaza ngokumesaba uJehova uma nikhuluma naye nazi ukuthi nithini nikhuluma nobani those are the three important things about uJehova ukuthi uJehova noma ngabe ukhuluma naye khuluma ngokumesaba noma ngabe uyathandaza thandaza ngokumesaba uma ukhuluma noJehova ukhulume wazi ukuthi ukhuluma nobani ukhuluma uthini ngoba it is law of heaven ukuthi uNkulunkulu simesabe ikhona ke kuleli bandla ungeke ukuthi mawuthandaza ukuthi ya uNkulunkulu Jesu kunjani uNkulunkulu baba that kind of thing is not conveying the message kuNkulunkulu ukuthi uyamesaba. It's not conveying that message. Ikhona kuleli bandla lamaNazaretha kungeke masithi sithandaze kubanga umsindo kuze kuphele u30 minutes kubanga umsindo nalowo eqophelisana nomunye kungaziwa nophethe ibandla noma kanjani umuntu noma abe sebethula abanye abantu ethandaza enze yonke into ebukise ngokuthandaza because kuleli bandla uNkulunkulu usuke phambi kwethu we fear him. Amen. We fear him. So even ukuthandaza is orderly. You just don't pray anyhow. Safundiswa kuleli bandla ukuthi ungalokuthi uma ukhuluma uthandaza uNkulunkulu bese uyakhala. Akukhalwa kuleli bandla uma uthandaza uNkulunkulu. Uma ufikelwa zinyembezi uyathula. Uyathula. Uma noma usesiguqweni wedwa namawophi noma ngangenzeka ukuthi ngikhale lapha you have to sing ngize ngiqede ukukhala but akuvumelekile lapho ukukhala phambi kwaNkulunkulu akuvumelekile so la uShembe usinikeze isithombe sokuthi uma ucabanga ngoNkulunkulu first think of inkosi yakho noma iking ukuthi uma uya phambi kweking into yokuqala oyenzayo ukuguqa
That's why uma ngabe singena la esontweni into yokuqala esiyenzayo siyaguqa. That is a kind of respect. That is a kind of fear. Awukwazi ukuthi umuntu ongamesabi umguqela. Awukwazi ukuthi umuntu omesabayo ukhulume naye noma kanjalo. So lapha uma singena nje endlini yesonto into yokuqala kufanele siyenze sithi Nkosi, ngicela ukuthi ungamukele kule ndawo yakho engcwele. Amen. Niyangizwa into. That is the first thing esiyenzayo njengoba siguqa nje laphana into ishoyo uthi Nkosi, ngicela ukuba ungamukele kule ndawo yakho engcwele. Iwona mthandazo esiubekele lapha ngoba siza kumuntu our knowledge noma ngabe suke singamboni siyesazi ukuthi uma singena endlini yesonto sekukhona inkosi yesonto esihleli phala lapha endlini yesonto. Engiphoqayo ukuthi uma ngingene ngokuhlonipha. That's why thina lapha ongavumelekile ukuthi uma ungena lapha esontweni uvele uswenke bese ukuthi mase ngena abantu usuqhakaza wenza yonke into, because engqondweni yakho lapha sifundisa ukuthi ngenkathi ungena esontweni ungena kukhona uNkulunkulu, and because ukhona uNkulunkulu ufanele ungene ngokukhothama. Ngisho sihamba sikhothame noma siyohlala sihlale kahle lapha kuleli bandla. Akuvumelekile ukuthi uma ungena endlini yesonto ukhulume. Ungakhuluma nje mawuthi lokho ukukhuluma uthi hawu awungiphukuthi kancane ukhuluma nalo muntu nizwane nobabili, but awukwazi ukuthi lapha ukhulume ngendlela ukuthi kuzwe mina noma uyinkosikazi ukhulume ngikuzwe lo ngembezwe nje abalise ngizwa ngilapha sebekhuluma. We don't do that thing here, because lapha sihleli noNkulunkulu. Njengohleli noNkulunkulu njena we have been taught ukuthi uNkulunkulu into yokuqala okufanele siyenze ukumesaba. Usho njalo ke uMose uthi yini engicabanga ukuthi uNkulunkulu uyifuna kini. uNkulunkulu uyifuna into oyifuna kini ukumesaba. Leli gama elithi ukwesaba linjengoba linjalo. Hayi ukuthi mhlawumbe lisingathekise. So linjengoba linjalo. Ukuthi uNkulunkulu ufanele ukuthi umesabe. Ufanele ukuthi ma eqhamuka uNkulunkulu then you tremble. But ukwesaba goes with ukuhlonipha. Ukuhlonipha nokwesaba nokuthanda izinto mutually exclusive. Mutually inclusive. Awukwazi ukuzehlukanisa. Uma umuntu umesaba kodwa ungamthandi, there is something very wrong with that. Uma umuntu umthanda kodwa ungamesabi, ungamhloniphi, there is something wrong with that. Udinga ukuthi uNkulunkulu umesabe, udinga ukuthi uNkulunkulu umthande, udinga ukuthi uNkulunkulu uhambe ngezindlela zakhe. Sho njalo Mose. Uthi hamba ngezindlela zakhe. Yebo. Hamba ngezimiso zakhe. Hamba ngemithetho yakhe. So njengoba silapha, we have not come for anything else, but njengoba ngake ngasho ngelinye ilanga ngathi here we are at school. Uma uza lapha kufanele uyitshele ukuthi ngiya esikoleni ngiyofunda ukuthi uNkulunkulu wesatshwa kanjani. Amen. Ngiyofunda ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Ngiyofunda ukuthi umuntu osekhethe uNkulunkulu uhamba kanjani ngezimiso
noma ngendlela kaNkulunkulu. That's all that we have come to do here. Ngoba sesikhethe uNkulunkulu. Uthi-ke uMose lapha uNkulunkulu esewuNkulunkulu woNkulunkulu. uNkulunkulu uNkulunkulu wamazulu onke. uNkulunkulu uNkulunkulu womhlaba. Kodwa oyihlo wabakhetha wabathanda yena on his own. Uthi-ke uMose musani ukuba libe selibane intamo ezinkulu because nina nisizwe kuwo wonke amandla uNkulunkulu onawo. Nina nisizwe uNkulunkulu owathanda oyihlo wabakhetha wabenza baba ngabakhe. And to you kufanele ukuba nibe isibonelo sokuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. And lento lena ngiyayithanda lento ekhulunywa uMose ngoba I refer kubantwana bakwaIsrael kodwa I refer kithi. Ngoba laba bantwana bakwaIsrael uMose okhuluma ngabo othi oyihlo uNkulunkulu wabathanda. Namhlanje na kusho thina ngoba labo bantu namhlanje uNkulunkulu olokhu uMose wayekhuluma ngabo ngokhokho bethu ngobaba bethu. And once lokhu kwaphuma engqondweni yakho ngeke uzoyi-understand le ndaba kaNkulunkulu. Ngeke uzoyi-understand unless you have got a clear understanding yokuthi into ekhulunywa nguMose ikhulunywa kithi. And that is the foundation yalobu buNazaretha. These are the principles esazinikezwa umprofeti wethu owayethunywa uNkulunkulu. Wabhala phansi wathi niyakumkhonza uJehova ngokumesaba. Niyakumkhonza uJehova ngokugcina imithetho yakhe owayinikeza inceku yakhe uMose. Ukuze ngaleyo mithetho kaNkulunkulu wayinikeza uMose sidumise yena uNkulunkulu ngayo. Sidumise uNkulunkulu ngayo. Uthi-ke uShembe uma nimdumisa ngale mithetho ngale miyalo ngale ndlela uNkulunkulu owanikeza uMose ukuthi niyomdumisa ngayo, uNkulunkulu uyoyamukela imithandazo yenu anehlisele izibusiso. Ngoba nobe nenze into othena yenzeni. Njengoba ngimi phambi kwenu nje ikhona mhlawumbe emabandleni obuKristu ngabe mbizwa kuthiwa ngubishop. Kodwa ngoba kithi lapho esivela khona ayikho into eumbishop. I am not a bishop. I am a priest. Ngingumpriest kaNkulunkulu. Amen. Njengoba ngilapha ngingumpriest kaNkulunkulu. uDeuteronomy 17 verse 12 uthi uMose umuntu oziqhenya ngokungalaleli umpristi omiye ukukhonza phambi kaJehova uNkulunkulu wakho noma umahluleli lowo muntu makafe wena ukhiphe ububi kwaIsrael. Nemo kuthiwa uma wena usiqhenya ngokungalaleli into engikuthela yona ngingumpristi kaJehova. Uthi uMose ufanele ufe, ufanele ulahlwe, ufanele ungangene ezulwini ngoba lo moya wakho ungafuna ukulalela uzofaka kubantu abakholiwe. Uthi-ke uMose ukuze
isizwe sakwa-Israyeli singangenwa ububi okusuka kuwe. Manje na-ke nilalele into engishoyo ngoba ngithunyiwe ezulwini ukuthi ngikhulume ngayo. Akusiyona into engivele ngiyisukele. Uma nize lapha nazi ukuthi nizofunani. Nazi ukuthi engikukhulumayo ngikusuke nje engqondweni yami, ngisuke ngithunyiwe ukuthi ngikhulume. Njengoba kade ngitshela ngithi nesihlabelele ngisihlabelelayo kufika ingilosi, hayi nokuthi I felt it. No, ingilosi. Yathi siyathandwa lesihlabelele ezulwini. Awusihlabelelele uJehova. Kuningi okunye ukukhuluma yokwentshele khona umkhokheli. But ngiyathanda ukuthi izinto esisuke sitshelwa zona sizedlulise kini ngoba zingabukeka ziyokukhuluma nje la, kodwa in years to come bothi labo asebefunda indaba kaNkulunkulu beyifunde yonke lento. Ukuthi kwake kwaba khona abantu ababehlala nomuntu wasezulwini bese bebuza abanye bethi ngenkathi ehleli nabo wathini, bese bethi hayi ngisho ngabe babehlabelela kwakuye kufike lo muntu wasezulwini ebakhethele isihlabelelo kufanele behlabelele. Ngisho ngabe beshumayela kwakuye kufike lo muntu wasezulwini bashumayela. Ngisho intshumayelo engishumayelayo noma ngeke ngisho ngithi ingilosi yayibeke kanjani, kodwa nje ine summary iyasho ukuthi shumayela lokhu nalokhu. Uma ufunda incwadi ka-Amos 8 verse 11 to 13 ithi, bhekani izinsuku ziyeza, isho inkosi uJehova, lapho ngiyakuthuma indlala ezweni, kungabi indlala yezinkwa, kungabi ngokomela amanzi, kepha kube ngiyokuzwa amazwi kaJehova. Bayakuzulazula kusukela elwandle kuze kube selwandle, kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. Hambe befuna izwi kaJehova, kepha abayikulifumana. Ngalolo suku izintombi ezinhle nezinsizwa ziyakudangala zome. Abafunga icala laseSamaria bethi kuphila kwaNkulunkulu wakho Dani, noma bethi kuphila othandwayo wakho Berisheba, bayakuwa bangabe besavuka. Ngiyazi ukuthi la egcineni lo mbhalo uzwakala kahle ngesizulu, kodwa lapha uthi kuza isikhathi lapha kuyoba khona indlala yokuzwa izwi likaNkulunkulu. Uthi izintombi ezinhle nezinsizwa ziyadangala, kodwa le nkulumo yabhuqa. Njengoba uAmos ekhuluma lokhu, ukukhuluma lokhu kokubhinqa. Uma ethi kuyoba khona indlala yokuthi abantu bengalitholi izwi likaNkulunkulu, lingasho lokho kodwa futhi lisho ukubhinqa, lisho ukubhuqa. Ukuthi izintombi ezinhle ziyodangala. Yabo. Uthi-ke labo abafunga onkulunkulu baseSamaria, abafunga odali olukhuza odani nolukhuza noBerisheba, bayakuwa bengavuki. Ngangazi ukuthi kukhona into yokulambela izwi kumakholwa, kodwa noma amakholwa lokho kungabaphatha kabi bonke, noma bangamaKristu noma bangamaNazaretha,
alikho izwi likaNkulunkulu emhlabeni, alikho izwi likaNkulunkulu kumaKristu, alikho izwi likaNkulunkulu kumaNazaretha. Ngiyangithola isimanga abaningi amaNazaretha angishala ingcingo, amanye ebhale WhatsApp ethi mfundisi noma Melusi ethi silambile, abanye bethi ngihambe ngiye emhlanganweni, ngithi sengisemhlanganweni ngizibuza ukuthi konke ngizofunani lapha, konke ngizobuka abantu. Khona basho njalo abamalazo okuzala athi angisayi mina emhlanganweni ngoba yabona ngesikhathi sethu kwakuthi makuzoshaya isabatha noma ngabe ungeke emhlanganweni ufuna ukuya esabathweni ngoba uyofuna ukuthola izwi likaBaba ilanga, umuzi ukuthi uyibeka kanjani indaba kaNkulunkulu. Niyophuma nisuthi uma umuntu kade eye emhlanganweni noma abantu kade bemhlanganeni sebebuya sekuvalwe uJuly noma imuphi umhlangano, ibona abawuphatha inkonzo amasonto onke ngoba kuthiwa sitshele ukuthi izwi belithini. Njengoba ngisho nje ngithi kwabe kuthi ngolwesithathu ntambama ngenkonzo ntambama uBaba ilanga engenisa inkonzo eshumayele kuze kuhlwe emhlanganweni. Kuthi ngolwesihlanu ntambama uBaba ilanga engenisa inkonzo eshumayele kuze boshaya o10. Kuthi ekuseni ngesabatha thina sakhula ebandleni lamaNazaretha akakho umuntu nje wayevele enikezwe inkonzo, kuthiwa kwakushumayela uBaba sonke isikhathi. Uma umuntu enikezwe inkonzo wayenikezwa inkonzo kuyi-particular topic, njengoba nje ngizothi mina njengoba ngishumayela bese ngithi into ethize nangu sibanibane awukhulume sibanibane. Kodwa nje indaba nje ukuthi ekuseni kushumayele umuntu noma ubani, sonke isikhathi sasishunyayezwa uBaba ilanga ngoba wayefundisa ekhuluma indaba kaNkulunkulu. And sonke ngisho ngabe kuthiwa awukho emhlanganweni kodwa uzoya ngoba uyofuna izwi likaNkulunkulu. Kodwa namhlanje na angibathuka amaNazaretha abayazi nabo ukuthi alikho izwi likaNkulunkulu ebuhleni, alikho. Alikho. Uma kungena nje isabatha thatha noma isiphi isidawudawu somfundisi sikhulume lokho nalokho, abantu bephume beyibuza ukuthi konke bengizokwenzani. Noma ke sekuthiwa kushumayela umholi wakhona, abantu bephuma bengazi ukuthi konke yini bengizoyifuna. Ngisuke ngitshelwa yibo, hayi nokuthi angibheki, hayi nokuthi ngihambe ngifunda mhlawumbe intshumayelo. No, kuzabona abantu bezolitshela bethi asazi ngiyayibuza ukuthi ngizokwenza. Abantu bengitshela ukuthi angisayi mina esontweni. Abantu bengitshela ukuthi mina hayi mina sengihola sengisonta kuFacebook. Ngoba ilapho engizwa khona izwi likaNkulunkulu. Amen. Yeah. Ngakho-ke I say without any contradiction, whether it is from amaKristu or it is from amaNazaretha, alikho izwi likaNkulunkulu kuwo wonke amabandla. Njengoba njena uthi uma ungasuthathe inkonzo zamaKristu, you are shocked. Uma ungasuthathe inkonzo ngangabizwa ngomunye umfundisi ngahlala nabo usuku lonke kushunyayela. Izinto engayibona lapha were shocking. Angisazi noma umkhokheli wayekhona kodwa umfundisi umbazana ngahamba naye. You find things which are shocking. Lapho khona umuntu uthi uyashumayela sezegijime lapha ejuluke ekhumule.
ekhumule dance kuhlekwe kwenziwa yonke into manje kuzothiwa kuzwe esontweni kuyothatha imotivator umuntu nje uzokhuluma into nje oyophuma nje ungeke usho nokuthi ubethini lapho abangesabi nje ukuthi kukhulunywa kube kushawa insimbi izwi nezwi likhulunywa kushawa insimbi ebandeni lamaNazaretha ebuhleni uShembe ukhuluma kanye kuthiwa amen uyingcwele amen eqale phansi futhi ukuthi nokuthi ebeka amazwi amabili amen uyingcwele amen ngapha kumaKristu nakhona uamen akaphela uze umfundisi eubiza uamen phela uphu amen yabo kushawe insimbi khona lapha ekhuluma amazwi amabili kushawe insimbi kuhlekwe kwenziwe yonke into kushawe insimbi uthi umfundisi umpaza wakwambuza omunye umfundisi wathi ngempela lento enisweni yenza siyenze wathi umfundisi suke sizothini ngoba amazwi asuke engekho amazwi asuke engekho nalo lokhuza umholi okhuluma amazwi amabili kuthiwa amen uyingcwele amen ebeka amabili amen uyingcwele amen it's because there's no matter so basuke besamnikeza ithuba lokuthi ecabanga ukuthi konke uzothini there's no matter uma sinayikhuluma lezi zinto sithunywe ezulwini zobe ikhuluma ubani isho njalo ingilosi nje yathi lelizwi lakho akusilona izwi lamambanza walinikezwa ukuthi uhlabelelele uJehova yabo yathi ungacabanga ukuthi uma ngabe sekwedlula lapha lelizwi lakho liyosala kwampanza cha akulona lokwampanza elakwalukhuzo ithi ke ingilosi uyakhumbula ubaba inyanga izolo ethi awusiyena awuyona imantshi yakho kodwa uyimantshi yamaNazaretha noShembe ithi ke nalelizwi lakho ke ibandla likaJehova ubekele ukuthi lelizwi uhlabelele ngalo uJehova amen ushingilosi manje nake lenkulumo yokuthi kuza isikhathi sendlala kodwa hayi indlala yokudla hayi indlala yokomela amanzi kodwa indlala yokomela izwi likaNkulunkulu that thing is there njengoba sikhuluma kade ekhuluma nje umfundisi ekuseni is there alikho izwi likaNkulunkulu alikho njengoba ngisho nje ngathi uma ungake uye emabandeni amaKristu you are shocked izinto ezenziwa lapha it's just nothing but entertainment yonke nje into yakhona umdlalo just pure entertainment hayi ukuthi kokhuluma indaba kaNkulunkulu cha indaba kaNkulunkulu mayikhulunywa njengoba ngikhuluma indaba kaNkulunkulu ngeke uhleke kalula kuyathula ngoba kukhulunywa ngento engena la kuwengqondweni hayi ukuthi uzokhonza uNkulunkulu usukuma umfundisi uthi ngesishayele uJesu ihlombe umuntu ogcotshwe uNkulunkulu why does he fail to understand ukuthi lento lona is an insult to uNkulunkulu ingasukuma nje ingonyama yasemhlabeni usuthi wena ngesishayela ingonyama ihlombe ingashayelwa nje ngoba sekuzilo kuze kodwa nje angeke usukume uthi akeshayela ingonyama ihlombe na uma uphila kahle ekhanda usho uma uthi uJesu uNkulunkulu
bese at the same time uthi ake sishayele uJesu ihlombe. Ucabanga kanjani ekhanda lakho? Ngoba phela uthena uJesu uNkulunkulu. Manje na ke uNkulunkulu ushayelwa kanjani ihlombe? Ha? Ushayelwa kanjani uNkulunkulu ihlombe? Ushayelwa kanjani? Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu ekhuluma indaba kaNkulunkulu abantu beshaya amakhwela esontweni? Ngoba phela ashaya amakhwela. Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu ekhuluma indaba kaNkulunkulu kusuke noma imuphi nje umuntu noma ngasuka intobazana lapha isho noma yini isuma isho noma yini kuhlekwe nangapha kuyahlekwa okushawo amen hallelujah kukhala insimbi kukhala amakhwela. How do you do such things endaweni kaNkulunkulu? Uthike uMose uNkulunkulu ufunani kini? Ufunani kini uNkulunkulu? Uthi ufuna ukuthi nimesabe. That is the first thing uNkulunkulu oyifuna ku futhi akakuhlonizile lokho. Uthi ngifuna ukuthi ningesabe. Sho njalo Musa. Uthi uNkulunkulu ufunani kini? Uthi ufuna ukuba nimsabe. Into igama lokuqala lelo uthi ufuna ukuthi nimesabe. NoShembe ngenkathi ebhala umthandazo weSabatha wathi mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane. So ukwesaba uJehova akusiyona into egcina bantwana bakwaIsrael, akusiyona into egcina kithi. Into yezizukulwane ngezizukulwane ukuthi uJehova uyesatshwa. Amen. Jehova uyesatshwa. Ukwesaba uJehova kukukholwa in itself. Fear the Lord. Ukwesaba uJehova mhloniphe uNkulunkulu. Umuntu omhloniphayo, you just don't talk anyhow. Don't do that. Kodwa ke uthi uAmose kuze isikhathi lapha emhlabeni izwi likaNkulunkulu engeke laziwe khona. Uthi kuyoqala elwandle kuze kufike elwandle. Uthi kuyoqala empumalanga kuze kuyoshona elokhuzeni enyakatho. Ngamanye amazwi uthi nje umhlaba wonke ngeke wazi lutho ngoNkulunkulu. And that is exactly what is happening now. Kade esho nomfundisi nami ngiyamvumela ekuseni ukuthi akekho uNkulunkulu kubantu. Akekho. Kuze wathi umfundisi uNkulunkulu akavele nje ewubhubhisa umhlaba. Kodwa usuke ubhubhisa abantu sebone kakhulu. Abantu sebona kakhulu. Bese uNkulunkulu uyabhubhisa umhlaba. Uthi uAmose intombi ezinhle nensizwa ziyodangala. And I say that kind of talk iyabhinqa. Isitshela ukuthi kuyokwenzeka. Ngamemeza ebusuku nasemini ungizwana ngani ngamemeza Zulu
Angazi ukuthi uShembe wayiqondeni ngalesi sihlabelelo. Angazi ukuthi wayechaza ukuthini mayethi izizwe azilale bese kuba uZulu ozwakala phambi komsindisi. But he was expressing the wish of any person othunywe kubantu. He was expressing the wish ukuthi wayesho ukuthini ngempela angazi, kodwa into eyisho ukuthi njengabantu othunyelwe kubo abavele kuNkulunkulu bemsinele uNkulunkulu bemkhonze uNkulunkulu. Amen. That's what he was saying. Kodwa angazi noma lesi sicelo sikaShembe sokuthi uZulu zizwelalane uZulu ezwakale safezeka yini, ngoba into eyenziwa amaNazaretha is shame, nothing else but shame. Indlela amaNazaretha ayidestroye ngayo lenkolo lenkonzo kaNkulunkulu eyalethwa nguShembe lapha is disgraceful. It's disgraceful. So ayikho ngempela njengamanje into esingase siqhenye ngayo njengamaZulu ukuthi ithina esizwakala phambi kwaMsindisi, phambi kwaNkulunkulu. There is nothing. uShembe ukucelile lokho uNkulunkulu kodwa kufezekile, mhlawumbe kusafezeka kodwa angiboni ukuthi kuyenzeka ngoba amaNazaretha asengama leaders okususa abantu kuNkulunkulu. Yeah. Just as amaKristu engama leaders okususa abantu kuJesu kodwa bememeza zonke insuku kodwa bamsusile uNkulunkulu, bamsusile entweni oyona, but bashenye into kodwa bamsusile. The same thing applies kumaNazaretha. Ekseni ngikhulume ngobungcwele ukuthi kulula nje ukuthi abantu bethi bangcwele. But ukuthi lobo bungcwele umuntu okhuluma ngakho kuyini? It's an expression. Kakhulukazi kumaNazaretha bangcwele. Umuntu bangcwele kanjani? Umuntu eyisangoma esontweni ubangcwele kanjani? Umuntu oyeka ukukhonza uNkulunkulu ekhonza umuntu ethi uNkulunkulu ubangcwele kanjani? Because
those are the main sins zamaNazaretha. Those are the two main sins zamaNazaretha. Ziphambene nalento eshiwo Mose lapha, ziphambene nalento eshiwo uShembe ukuthi niyokwesaba uJehova, nihambe ngezimiso zakhe, nigcine imiyalo yakhe, nihambe ngezindlela zakhe. And the amaNazaretha are not doing it. They're not doing it. Kuvele sukususwa noma isiphi isidawudawu njena sibe uNkulunkulu. Kugcwalisa amafoto aso ezimotini kwenza yonke. We are happy ukuthi ingilosi yathi noma singawafaka amafoto esinawo kodwa lamafoto they keep on eliminated. Kusala amafoto kuphela angama emblems ngoba ithi ingilosi lama photo afakayo have conveyed a wrong impression. They are blasphemous. They've conveyed a wrong impression yokuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Ngoba manje amaNazaretha sekhonza lamasondo. Nalowo ugcwalisa amafoto emzimbeni wakhe, ngasebuhleni ugcwalisa amafoto onyazi, ngasephakameni ugcwalisa amafoto encoyi njalo. Then onkulunkulu bethu sekungela amafoto. And when we talk to the people, sikhuluma ngalamafoto as if now lamafoto awonkulunkulu. Lamafoto awuShembe. But they are not. It's blasphemy. Pure blasphemy. So asikwazi ukuthi sicashele uNkulunkulu ngento esobala. Asikwazi ukucashele uNkulunkulu siphike ukuthi njengamanje uNkulunkulu wethu unyazi. Siphike ukuthi uNkulunkulu wethu manje na ingcoyi. uNkulunkulu wethu yini. We can't deny it because people see it and we talk about it. And thina la NCG we can't follow izinto ezithu uNkulunkulu. We can't do that. Ikhona nje nibona singasayihluphi ngokuthi yathi ingilosi ngenkathi kuqala yathi ayikho inkinga ukuthi nami ngaba nesithombe. Kodwa hamba amathi no. Thina yonke inkolo yethu kufanele iqonde. Amen. Akho ithombe nizobuye niyibone sakhe ithombe zami lapha lezi enifakile nifaka kodwa nje akho ithombe sizoqhubeka nama emblem because awukwazi ukuthi wenze into umuntu ofuna uNkulunkulu ozothi mase buza ukuthi what are you doing well this bese you start mumbling. Kuleli bandla we don't mumble noma ngayiphi into. Amen. We don't mumble. Each and everything esiyenzayo must have a clear explanation. Noma abe qhamuka umuntu kuphi ebe ne-explanation. Yikho ngathi ngitshela ukuthi ukuhalalisa lapha nihalalisa ngoba ngingena esontweni noma ngiphuma ngoba nisuke ningahalaliseli mina nihalalisela ingilosi engihamba nayo ezenkonzweni. Amen. Hayi ukuthi noma ngaphuma lapha nje ngesiduma ngochama bese kuthiwa amen because in that way you are uhalalisela mina and then there will be a question kubantu ukuthi no but uyaye ethi akangakhonza umuntu anaye nasebeyamkhonza angifuni ukuthi kwenziwe into lapha ene confusion engachazeki not lapha ngoba leli bandla linoNkulunkulu. Amen. Anything eniyenzayo must be genuine. Anything eniyenzayo is genuine. We cannot accept ukuthi abantu bekhonze unyazi bethile uNkulunkulu bese sicasha sithi bese abantu masibatshela lokho bese bethukuthela kodwa kusho bona betshela abantu. And that is what is happening lapha ehleni ukuthi kuthiwa unyazi uNkulunkulu kusho lokhu nalokho kufanele manje nangabe sashiya ukuthi ekuphakameni kuthiwe ebuhleni nabasebuhleni basho lezo zinto ngongcoyi bese bevika ngoba belanga uma bephikisa ubaba mkhulu bemphikise ngoba belanga and then they think we'll keep quiet. We are not going to keep quiet because God has sent us to talk the truth and nothing else but the truth. Amen.
so bekathunyiwe ezulwini masizobona izinto zonakala bese silokhu sikhavarisha, because at the end kokuzwa thina. Yikho ingilosi izekimi yathi leli izwi lakho akulona lakwaMpanza, akulona lakwaMpanza. Unikezwe leli izwi, unikezwe ezulwini ukuthi uhlabelele ngalo, uhlabelele uNkulunkulu. Amen. Kusho ingilosi ekuseni yathi akulona izwi lakwaMpanza kodwa izwi lasezulwini unikiwe. Yabo leli izwi engilihlabelela nginikiwe, hayi ukuthi izwi lakwaMpanza, no, izwi lasezulwini nginikiwe kwathiwa ngalo ngiyohlabelelela uNkulunkulu. Amen. Nokuhlakanipha ukuthi ngikwazi ukuphendula ilokhuza noma imiphi imibuzo yabantu ngichaza indaba kaNkulunkulu. No, it's not from me. Nginikiwe uNkulunkulu uhlale olimini lwami. Uma qhamuka noma yiphi into, I don't have to think. Manje qhamuka into yasezulwini mina, I don't think. Ngisho ungaya ku Facebook ngeke uze angicabangi nokucabanga into uthi uqala uyikhuluma ngibe sengiyazi impendulo yayo. Not because it's not me, but uNkulunkulu uhlele engqondweni yami, uhlele olimini lami ngoba ungithumile. Amen. Ungithumile. Akakho futhi omunye umuntu ongase eyithathe lento. uNkulunkulu oyokwehlisa noma imuphi umuntu, ekhethe noma imuphi umuntu enze lento engiyenzile. But akakho umuntu ongathi hayi ngoba ngizalwa uMadube noma ngokwaMpanza nami ngizokwazi ukwenza lento. No, it's mine. Nginikiwe ukuthi ngiyenze. No. Nomkhokheli oyikho ukunikiwe. Nawe oyikho ukunikiwe. Yabo. Nginikiwe ukuthi ngikhuluma indaba kaNkulunkulu mhla and abantu bawuze beyizwe lento. Mhla kufika ingilosi ithi ngithuma lento. Yangithuma ukuthi ngishumayele, and awukwazi ukuthi uthunywe ukuthi ushumayele unganikezwa zonke izikhali zokushumayela. Yabo. Onke amathuluzi okukhuluma indaba kaNkulunkulu kwathi makufika kuzothiwa ngikhulume lento nganikezwa wona. Ngeke ungithinte endabeni kaNkulunkulu. Ngisho ngaba ngumKristu noma ungaba umMuslims noma ngaba umNazaretha noma ungaba uShembe, you know nothing about uNkulunkulu. At present kuthunywe mina. Amen. Thunywe mina at present. And lento angiyicabangi ngoba ngithunyiwe. Hayi ukuthi is a belief ukuthi ngithunyiwe. Kwafika ingilosi yangitshela yathi uyathunywa. Njengoba thi ngitshela nje kuseni. Yathi imina sengizokutshela ukuthi hlabelela sihlabela. Ngoba ngifuna ukuthi zonke ihlabelelo uyihlabelele noma ungasekho emhlabeni zisale abantu bazi ukuthi kwakuhlatshelelwa kanjani. Kusho ingilosi yathi imina ezokuthetha ungaphatheka, imina ezokuthethela ihlabelelo ezohlabela ngoba lezi ihlabelelo angazi noma uyobuye bekhona nokwazi ukuhlabela, kodwa kufanele ukuthi uyihlabelele ngoba kufanele ukuthi zigcineke ezulwini. Ngakho-ke angeke uNkulunkulu wasekuphakeni ngeke ngivume ukuthi kuleli ibandla likaJehova ekwathunywa umprofeti ukuthi eshumayela ngalo bese kuqhamuka abantu bethi bangonkulunkulu bese bevika ngelokhuza ngeyithombe bevike ngayo yonke into bedlale ngabantu bese kuthiwa sizothula. Ngeke uNkulunkulu wasekuphakeni sithule. Amen. Noma singaba few noma singaba njani kodwa indaba kaNkulunkulu siyoyilwa size siyongena ethuneni, and we fear nothing, we don't fear any person mase kuzenda kaNkulunkulu because sithunyiwe. Uma uthunywa indaba kaNkulunkulu bese wesaba abantu, then there's a problem with you.
Uma ukhuluma indaba kaNkulunkulu, you don't think ukuthi hayi osibani bazothini, osibani bazothini. Khuluma indaba kaNkulunkulu njengoba injalo. Usho njalo uAmos uthi kukhona isikhathi lapha okuyoba nendlala. Abantu abangeke belithole izwi likaNkulunkulu. Leyo ndlela ngisho ungasutha, usuthe kangakanani, ube nezimoto, ube nani, ugcwalisa amanzi emzini wakho kanjani, kodwa weswele izwi likaNkulunkulu. And umuntu oswele izwi likaNkulunkulu ufana nalo ntombazana bechaza umfundisi ethi uthi wathi mayibuza ukuthi lezi inwele uyifakeleni, wamphendula wathi uNkulunkulu uyasizona thina usinikeza inwele ezimbi bese nikeza belungu inwele ezinhle namandiya inwele ezinhle. So and she becomes proud ukuthi no, ngifake human hair yamandiya, ngifake human hair yaseBrazil. Lo muntu olahle kanjalo awazi ukuthi ngenzani ngayo, kodwa we are not going to keep quiet and don't tell people ukuthi uma ufuna ukuya esihogweni faka inwele zazezinye izizwe, uzoya esihogweni, you like it or not. I am telling you ukuthi lapha kuleli bandla asizifake izinwele zezinye izizwe, asihlobi ngeinwele zezinye izizwe. Kuleli bandla asiyifaki ilokhuza, asifaki lutho elokhuzeni enzisheni. Izinzipho zethu must be like this. Kuleli bandla asiwupende umlomo. Kuleli bandla asiwafake amashiya. Kuleli bandla asifake inkophe. Kuleli bandla asiwafaka amathathu. Ngani? Ngoba singcwele. Sihamba ngomthetho kaJehova, asiyenzi yonke lokho. Asiyenzi yonke lento kuleli bandla. Noma abantu bengawenza benzeni kuyonke umhlaba, kuleli bandla umuntu wesifazane akalifaki ibhlukwe, ngisho ingane yakhe encane eqala elokhuzo uhamba ungayifundisa ufaka ibhlukwe, because leli bhlukwe olifakisa lona ngeke lisavuma ukuthi lisuke kulo. So ngisingane encane ungayifaki ibhlukwe, because leli bhlukwe olifakisa yona izophila ngayo. Uyabona uma ungasuthatha ingane encane manje ngisho abe kuthiwa ina 3 years ngeke ihambe ingaqokile. Kodwa ezakuqala zoyihamba ngqo, kodwa le ngeke. Kanjalo ke nebhlukwe, uma uthatha ingane ena 3 years uyifaka ibhlukwe, yazi ukuthi uqoka ibhlukwe. And njengamanje abantu abaningi emhlabeni, abantu besifazane abanazo iketi. And ngisho usaya eyithola usayithola iketi ngoba yonke into efakwa ngamabhlukwe. And people must do it, but not us. Not us. Ngoba singabantu basezulwini, sikhethele thina ukuthi singabantu basezulwini. Amen. Sikhethele. So kuleli bandla sizofaka ama-emblems, yikho safaka ifakela ama-emblems, nami ngifakela ama-emblems. Asenaso isikhathi seyithombe. Because not because kuyisono ukufaka isithombe, but because it conveys a wrong impression. Isho enye into ezulwini ngoba sivika ngalezi ithombe ukukhonza iThixo esesiyibiza ngoNkulunkulu. Sibiza iThixo ngoNkulunkulu. Sivele sukele noma isiphi nje isidakwa, sukele noma yini nje sithi siyinkulunkulu. We can't be so stupid. We can't be so stupid. Usukele umuntu who can't address even ibandla lakhe.
Ukhani umuntu ongakwazi ukuthatha ngitho 30 minutes ekhuluma nebandla lakhe elizwe umkhonza, but he can't impress ukuthi uthini ebandleni lakhe. Ngakhuluma endabeni yelokhuza yamanye ababandla. No. Ngikhuluma ebandleni lamuntu kodwa laba abantu still believe ukuthi lo muntu uNkulunkulu. What is going wrong with amaNazaretha? What is going wrong? How can ngavela uthatha isihlahla nje uthi singuNkulunkulu usile lapha ekhaya? What is wrong with you? And must we fear about such things? No, we must. We can't. It's a shame. Shameful. Shame on you. Ukuthi vele usukela umuntu nje awungeke melane nami nje ngimthebeni. Umuntu angeke kwazi ukuthi ongaqhanga inkulungwane zabantu zigcwale zizothi uNkulunkulu. But he can't even say one word ngoNkulunkulu. He can't even read the Bible. He can't even read isihlabelelo sikaShembe. He can't even dance. He can't dance. Akazi ukuthi kusinwa kanjani. Akazi ukuthi izihlabelelo ukuhlatshelelwa kanjani. Akazi ngeBhayibheli, akazi ngalifunda nakufunda ngisho iBhayibheli. Ngisho ngene esontweni akazi ukuthi uzothini. Kodwa abantu still believe ukuthi uNkulunkulu. What is wrong kumahede abantu? What is wrong? Huh? Ngeke ngoba ngithunywa nguNkulunkulu. Ngoba ngihambe lengilosi. Uma ngavuma izinto enjena. Ngoba zinabantu abaningi. Bese besaba kubatshela ukuthi itukile. Umuntu uma ethunywa uNkulunkulu uvele uhlale ezingelwa ngoba ngisho emandulo babebulawa bebulawa abaprofeti because babekhuluma iqiniso lasezulwini. Ukuthi umuntu limphatha kanjani it does not matter. Kodwa ukhuluma iqiniso lasezulwini. And here we must stick to the truth. Uma abantu abengamaKristu bebheda besitshela into engekho, must tell them ukuthi ayikho le nto enikhulumayo. Uma abantu abangamaNazaretha bebheda benza izinto ezingafanele bese becasha ngoShembe, must tell them ukuthi ayikho le nto enikhulumayo. We must not fear anything when it comes to indaba kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyalwela. uNkulunkulu uma uqhanga umuntu undermine you rather die than to allow a person to undermine your God. Because uNkulunkulu wethu uNkulunkulu ngempela njengoba ade esho nje Mose. Ade esho Mose. Inkosi busise izwi layo. Amen. Inkosi busise uphama. Amen.